Umhlaba ungigabisele ngobuhle engangikade ngibufisa. Ngikhuliswe ngo-amkelo nakho nginqanda amathe ontanga begabisa. Mina ngikazi ngakhala kwazwakala. Bengiqiniswa idolo noma kuyisisu esibuthaka ngidlala indlala. Bengingakukhulekeli ukushona kwelanga bekubika ukuvuka ngilambe ngokwedlulele kunengilale ngiyikho izolo. Mina ngiyabazi ubunzima bempilo. Ingibambe ngobhongwane ngafisa ukucela uxolo. Ngaloba ngethemba lokondla okungenani umphefumulo. Le mbuya enikhala ngayo mina bengiyikhulekela. Ngibikelwa kwakuvukela esontweni angani bazofike bangifune engizokucela. Ukuphuma konyembezi bekungijabulisi kona kuphela obekungangihlukisi eningini. Ukuphumela ngaphandle ngiyozama impilo kungishaye kakhulu kunamaconsi ebengiwavike ekhaya exhokoveni. Sikhuliswe ngokuthi kubambe ezingelayo ngokuqabuka ukudla ngaphanga ngakhohlwa ukuthi isisu somhambi asingakanani. Kubuhlungu ukumela isikweletu ongasibolekanga nisasalelwe icala nina enisenabazali. Ngizibona ngikweya ngokuzobeka itshe phezu kwembokodo yena ubeyalezile wathi akahleli. Umama uze waphumula ehlupheka nabangazibekile phansi bebuza ukuthi kwakhala nyonini kulo muzi. Ngathiwa sengithe wufuzo ngenxa yokungakhumbuli emlandweni walapha ekhaya singayo kuyonana. Ngoba kunemizi eme ngosizi lwethu eme ngelokuthi azife ngamvunye osuke kubolile. Bengingasolanga isandla somuntu. Kodwa ngenxa yobuncane benani leziphawu bekunombuzo mbumbulu. Angiyena usiphila nabo bezonde ngincama ukuqhela. Lizongisinda ijoka lokuphila ngokucophelela. Ukulalisa ulimi kunabanikazi bakho siyekeni thina siyibeke imbaba. Sasuke samazi sisebancane okufanele ukudunyiswa. Uma ungangizwanga kulungile bengeke ngabhala ngezinkinga zawonke wonke. Kodwa uma kwenzeka ngiyithinta neyakho ngelinye ilanga ungathi sengiyabhala ubothi wena osungilalele. Bebesanda kungibuza-ke ontaba kayikhonjwa ukuthi ngibhala nini. Ngazibuza ukuthi kanti ngabe sisemncintiswaneni uma ngabe ukuthula kwami kusho ukuwa kanti futhi ngabe labonembeza bazothinteka namhlanje basalele emva kwesikhathi njenganami yini.